Ngiyabingelela konke amagumbi amane omhlaba, ngithi abantu mabaphile, nathi siphilile. Kukhona imibuzo emibili emithathu engithanda ukuthi ngiyiphendule abantu, ngoba ungumbuzo ngeke ngikwanise ukuthi ngibe nguphendula umuntu munye ngamunye obuzayo. Nabantu ababuzayo ukuthi imali esheshayo uyakwazi ukuyithola yini uma unganalo ibhizinisi? Impendulo ithi yebo, uyakwazi ukuyithola. Isizathu siyukuthi noma unganalo ibhizinisi siyakwazi ukubana sikwenzele. Iyenzakala kanjani le mali esheshayo? Ingoba yikho mangisithi ninekhona imali esheshayo esiyenzayo bantu bakithi, ukhipha inkanyiso. Bese kuthi uma ngabe usukhiphile inkanyiso, sinemfihlo yethu okuyikuthi kunezinto ezilanda leyo mali ukuze ukwazi nawe ukuyithola. Asihlali nje itholakale sihleli. Siyasebenza, sinayo imisebenzi eminingi esiyenzayo ukuze ukwazi ukuthola le mali nawe. Ngemva kwalokho-ke, mangabe usuyitholile, sokuno-10% wethu esizowuthatha kuleyo mali esisuka siyitholile. Bayashesha abafana, bayagijima ubusuku bonke. Bayasebenza abafana abafishane balanda imali. Nalo ithemba abantu baphendulekile lapho. Omunye umbuzo uthi ayinabo ubungozi yini? Ayinabo ubungozi le mali ngoba yonke into i-under our control. Yonke into ikhontrolwa yithi. Yithi konke esikwenzayo. Uma ngabe kudingeka ukuthi ihlanjululwe, yithi konke esikwenzayo ukuba nihlanjululwe. Ekuhlambululeni lapha awungeke uzwe uma ngabe nedlozi uma ngabe likhulumile ukuthi kumele ihlanjululwe le mali yakho, uzwe sikufuna enye imali ngaphezulu. Sithatha kuyona le mali esiyisebenzile esiyitholile engeyakho, sithenge lezo zinto ezisuka zifuneka, siyihlambulule leyo mali. Sinawo namandla okuthi sithathe engeyethu imali mangabe kungakavumi ukuthi sithathe kweyakho, ngokubana vele sisuka imali sesiyibonile, siyazi ukuthi sizoyithatha eyethu. Okubalulekileyo, mangabe into siyithengile sibeka ama-receipt ukuze sikhombe ama-receipt ukuthi cha, kule mali kusebenza imali engaka, ngoba into yonke enye nenye kufanele siyenze ngobufakazi bayo. Inalo ithemba abantu baphendulekile. Endaweni zebhizinisi, ukhona umuntu webhizinisi, uma abantu bengangena ebhizinisini lakho, siyakunikeza umuthi wokuthi abantu bangene. Udonso wokudonsa abantu kwibhizinisi lakho ukhona. Uphatha nje u-800 siyakwenzela umdonso webhizinisi lakho. Ube futhi ungasikhohlwa uma ngabe kungena abantu, lokho siyabe sikuvumelene ukuthi sibhadale khona. Uyasinikeza lokho sivumelane ngakho. Nalo ithemba abantu bazwa kahle lana. Bese ngisithi futhi enye into ngemva kwalokho ngikhuluma okuningi. Sinawo umuthi okwelapha umuntu one-stroke. Ungahlali nomuntu wakho ekhaya egula i-stroke uthi uzothatha i-stroke asilapheke. Umuntu sefile sevuthiswe ngamaphilisi. Letha umuntu wakho sikwelaphele yena, sikusizele yena umuntu wakho akwazi ukuthola ukuphila. Bese ngisisho futhi ngicela umuntu azwisise kahle. Ungabuyisi ugijima usiza kimi sokudlule isikhathi. Abantu bangizwisise kahle, ngathi i-special sikhona esemali ka-3 days u-2.5 inkanyiso. Overnight ngu-4.5 inkanyiso. Nginalo abantu mthemba bayazwisisa kahle lapho, into ebalulekileyo ukuzwisisa. Bese ngisithi funa abantu bazwisise kahle lana. Ngizothatha abantu futhi abangu-5
Uma ngabe ukuthi wena ufuna imali esheshayo uphethe u-500, uphathe u-500 wakho ngikusize, ngifuna abangu-5. Bese ngizothatha futhi abangu-5 othi mina ngine-1,000 rand, ngimsize athole naye akwazi ukuphila. Naw lithemba into ofanele uyizwisise uma ungumuntu ukuthi imali esikwenzela yona akusiyo imali yokuhamba usiyakuthenga amayinesi, imali yokubana uyenze nawe ezinye izinto ezizokuphilisa kusasa, izinto ezizophilisa izingane zakho kusasa. Ungabi ngubaba noma umama ozothi uma ngabe usushonile abantwana besale belandele bekhafulele ethuneni bethi ubaba noma umama wafa yinja, hlezi likhuluma lelo gama. Nalo abantu bangizwe kahle, ungagijimisa ubuye emuva ngoba abantu bayashesha, abantu usizo balufuna. Nalapho uma ngithi ngithatha abantu futhi, last ngithethe abantu kade ngifuna abantu abangu-5. Abantu basheshe bangena, wena wasalela emuva usuqala uWhatsApp namhlanje. Abantu abalali badinga usizo. So uma ngithe ngiketha umuntu ngimnikeza into mahhala, first come first served. Ungasali futhi ungilandela usuncenga ngokubana into engisuka ngiyikhuluma sonto engisuka ngizenzela yona ngizikhulumela futhi ngokuphuma enhliziyweni yami. Ngiyenza le nto engisuka ngitshela idlozi. Manje ngithatha abantu ababili ngibasize mahhala, ngithatha labo bantu ababili. Ukuthi isihlobo sami sizalwa sonke sikhule sazana nokuthi noma ngumakhelwane kodwa wabuyela emuva. Vele angu-attend noma umakhelwane noma uyisihlobo. Attend first come first served. Abantu bonke emhlabeni wonke izihlobo zami. Ngokubana vele ngadalwa ukuthi ngisiza abantu. Abantu bonke baphathwe ngokufana, banikeze inhlonipho ngokufana. Nalo ithemba abantu bayazwisisa. 083 2066 954 engidlula okhulumayo. Nalo ithemba imibuzo iphendulekile. Okunye nokunye ongabe ufuna ukubuza onokwakho ungabuza nje kuphela ngale eceleni ukuthi 500 kunikeza malini, ngizokutshela. 1,000 likunikeza malini, ngizokutshela. Kodwa imali nawe ungakwazi ukuthi uphile, ukwazi ukuqala into yakho ebonakalayo. Omunye ukhala ukuthi athenge imoto kuqala. Imoto akusiyona success. Yenza into ezobe uma uthole leyo mali igenerate enye imali. Ngikuvusa emaqandeni nakho ukuthi ufane nabanye abantu. Ungabe lokhu hawukela abanye abantu, ukhuluma abanye abantu kabi, lana uthwele, lana uyikanje. Thwala nawe mangabe kufanele. Nalo ithemba abantu bayazwisisa. Le special siyophela ngomhla ka-10. After that akusena special sizosenza. Ngiyathokoza nalabantu ithemba abantu bazwile. 083 2066 954. Xhumana nami lapho. Ba WhatsApp akho uyishile, ngiyabuya ngikuphendule. Ngoba nginesikhathi sokuvula ama-WhatsApp, nginesikhathi sokusebenza. Ngisithi thokozani konke amagumbi amanomhlaba niphile.